Sesi sabega ngaphambili unjalo mfowethu ngomhla kayakuthi hayi kodwa uyakhe balokapha ngehawu mfowethu kuyadilela silela nangu ubathi uhani uyena olimisayo
Kabazela amavovo sesiphinde sabuya siyabona ngathi sekuyaphuthuleka osukwini mhlawumbe njengamanje uzwa uthini umuzwa wakho njengoba sekwenzekile konke mhlawumbe noma kungakapheli kodwa okuningi kwakho sekwenzekile wangena esigcaweni waphuma esigcaweni siyakubona ungena konke kogogo uyakhuleka kusho ukuthini ke lokhu kukhabazela amavovo sibonga kakhulu nina abasakazi nabezindaba ukuthi sitholele ithuba leli umuntu akasho ukuthi nje kusho into enkulu ukuthi nje umuntu esuka le kwelasemkhanya kude besizokwenza umsebenzi esicabanga ukuthi wonke umsebenzi uhambe kahle njengoba uyabona bonke abantu balama machunwini embangweni bazithobile kanti abantu abamabhubesi kodwa manje bayakwazi ukuzithoma ukhulume kahle nabo sibona nje kahle njengoba nje siphuma singena lapha kwagogo beshiya ubaba ongizalayo nomama uMakhoza njengoba bathi silapha nje kuleli beshiya umfowethu ke umqambeleni kaphakathi kalipete simshiya naye noManxumalo
so ke konke ngokwesizulu ngibona kuhambe kahle kakhulukazi kunobaba lamaloshela okuyena lokho esenzele umthandazo uqala lo msebenzi lokho ethandaze njalo ukuthi akhulume nenyandazulu ukuthi lo mcimbi uhambe kahle sibona kuhamba kahle kakhulu esikufisayo nje ukuthi engathi kungabe bikho impela kuzophazamisa sithole inhlanhla Khabazela mhlawumbe athina amazwi akho okuyibongela kubantu asebethe baphumelela mhlawumbe nabakusupportile abakulekelelile lapha nalapha nasemndenini naseyinganeni zakho Khabazela kamava umndeni wami wonke omakhelwane nje abathe bekhipha ipheko njengobona kugcwele ama-courtroom kugcwele yonke lento lena siyabonga kakhulu balekelele ngayo yonke indlela ungane zami uya le zilekelele nazo zakhipha amaqhaqi ipheko abantu bomphakathi ngiyazibongela kakhulu nanokuba khona kwabantu bezindaba ngoba abantu bezindaba abantu esibesikhuluma nabo sibe singabethembi ngoba bakhetha amabala kodwa ke nina ngiye ngibone leseseni stage siba nakho ukuthi siyakibo bonke abantu siyasifisela nathi ukuthi asikhule futhi bonke abantu baseningizimu Afrika besisebenzise ngoba isona stage esingachemi namuntu uma wrong siyakutshela ukuthi wrong uma right futhi siyakwazi ukuncoma so ke namanje uba khona kwenu kungaba ukuthi ke mina nginiphathe kanjani kodwa mina nginibone ngiphathe kahle ngoba sibona sinani seniphethe induku zenu nani sesemabuthweni isho ukuthi ningamazulu ningabantu bakithi eningizimu Afrika ningabaholi beqiniso ilokho nje Khabazela kamava siyathokoza kakhulu no umuntu angancoma nje ukuthi uphathe kahle kakhulu sesibusile sigcine saze sayibonga inyama impela hayi kusindo ngoba ethole ngibona inyama isasele zisacwela izindlu abantu sebesuthi bonke mhlawumbe ubaba Khabazela ngathini ke komakhelwane basazosala mhlawumbe nabantu basemsanje nje busushilo athi bamabhubezi kodwa bona bayithobile mhlawumbe ukuqhubha nje siyalo sokuthi kusazoqhubeka izinsuku basale beyiphathe kanjani Khabazela kubalulekile ukuthi njengoba nje kuyinyanga yabantu besimame sihlonipha abantu besimame kakhulu abantu bazi ukuthi abantu besimame yona amateksi ethu asiletha masifika la emhlabeni esikufisayo ukuthi abantu abasale besithoba noma bethi noma sibephuze njengoba ngeke ngakhuluma nakwawo bezindaba ngathi kuzobe kungetshwala kungenyama kungekudla ubonile inkomo ehlatshwe lapha singaphezulu kwa10 ubonile kugcwele ama-courtroom akugcwele endlini ngaphezulu kwa siyafisa ukuthi masebebusile nakusasa bephinde nangaphama sebephinde bebuye ngoba la ekhaya esikhona ukwakhahlela ingubo imizi yami lele ekhaya kukhona kwaDladube okukhona kwakhetha omthandayo kukhona kwalokhuzana kwakhetha kodwa kukhona imizi eminingi khona kwahamba ehleli yonke le mizi isuka la kwakhahlela ingubo yila impande zami ezikhona la yingakho ngiyethi mangeza imisebenzi ngafisa ukuthi okuningi ngakwezela ngale fanele ngize la kunempande zami khona ubuholi bami lapho buqalwa khona yes siyathokoza kakhulu baba siyabonga thank you akekho ngathi akamazi uyihlandlo abantu bomuntu oyedwa kuphela besingazani cela ke namatwala bamantombazane amadodakazi la ekhaya belalela lento le labantu abala baze emcimbini kababa umJapan uphakathi kaliphethe kangongolwane ubaba akekho wayengamazi ukuthi kwathi ubhomba umJapan ladlikile njengoba wayekhitha ingoma eshaya phezulu ingakho ngalithatha igama lakhe mangakho into umJapan ngaba umJapan yofisa ukuthi nina bala embangweni asuka ngaphandle libemukele nani makhizo makukhona ngakona kahle nibeke phansi umoya abantu ngeke bezinto efanayo kodwa umanila nila ngoba naba lekhaya bengikhuluma ke nobaba uMaloshela nomfowethu uKhebula ukuthi manje kwenza umcimbi ngisikhommithile ukuthi ngiyokhipha amakhumba amabili ayobesuka la embangweni abantu bakwamkhize eyosupport into yenu nami ngokhipha noma awu5 noma awu4 le ekhaya sizosupporta into yenu nginabafana ke abaculayo la kunoqandaba kunensingizo emnyama kunentombi kaMjapan abantu basembo bonke lapha
So ke makhize siyajabula kakhulu ukuthi enikwenzayo ningakuyeki impi yaseNcoma isiduma umhlaba wonke nasemazweni angaphandle. Wena ungakubona kubukela phansi. Mina njengoba namhlanje sengisebenze kangaka nje ngaba yilento engiyiyo ingoma. Ngakho intombi kaMjaphane zigida ingoma. Zangena emculweni, zakhula ngakhula ngahamba amazwe angaphandle. Njengoba ngikuleli izinga nje. Nokulandaba lapha naphumela qendaba yokubona. Ibhubese elincane leli likaMjaphane. Iqhawe lenu leli uduma umhlaba wonke. Ingoma yakhe iye ledla lathi sizimpongo. Nisibona ngentshebe, iyedlisa abantu. Nginengoma la nomfana lapha ulokhuzana insingisi insingisi. Iphi insingisi emnyama? Ethula lengoma ethi sinazo zonke izinto kwamkhizi. Kodwa ngeke usibone sichomela abantu. Senzele babasoneni emhlabeni. Ole manje sosefulathele baba.
Mhlambe mama sikubingelele sikwamukele page lethu iyajuzi mama sikwamukele sicela umama abingelele ababukele emakhaya azathola ukuthi bamgume umama umkhize umama Magumede unkosikazi wesingaki mhlambe kwenzakalani la ekhaya usiza unjani njoba nje umsebenzi ukhomba ukuthi usuyaphothuleka mhlambe ngabasodlulisa ke namazwi okuyibongela kuzo zonke ihambeli bese udlulisa neziyalo ezithile kubantu besifazane njoba kuyinyanga yini inyanga yembongo. Kumama umkhize uMagumede ngicela ukubingelela kibo bonke abantu bala eMsinga la sikhona khona sizogidisa khona uManxumalo noMakhoza. uMakhoza akasekho emhlabeni, uManxumalo ukhona kodwa umyeni wakhe akasekho. Kulekelele umJaphane ekutheni akwazi ukuthi abagidise kube impumelelo ukuthi nabo bengene kuphelele la ekhaya kwaMkhize. Njengoba nje sila kwaMkhize njengoba ngisho sisemshadweni womama abawu2 njengamanje usuyaphetha sokusetshenzisiweke ngayo yonke indlela usuyaphethwa futhi ube impumelelo ngoba yonke into ebeyifanele yenzeke ngendlela la ekhaya kukho kushodile kwenzeke njengoba nje besifisa kwenzeke. Mhlambe mama kungathini ukuyibongela kwakho kubo bonke abantu abakhona ihambeli omakhelwane mhlambe abantu abathe baphekisa nabaxhase mhlambe nakuyeke umnikazi nje womcimbi owenzile umJaphane uqo. Ngiyabonga kibo bonke abantu abathe kulolu suku namhlanje babona ukuthi kufanele ukuthi babe nathi la kwaMkhize bazosingatha kulo mcimbi esinawo. Ngithi ngibonga kakhulu kuba umJaphane ukuthi akwazi ukugcina abantu abangasekho. Abantu abaningi abayenzi lonto leyo kodwa manje ubaba unaso isibindi sokuthi noma ngabe kuthiwa awusekho kodwa akwazi ukugidisela noma ngabe kuthiwa wawungaqedanga akwazi ukuthi ayoqedela la wawushiye khona athathe unkosikazi wakhe amfake ngokusemthethweni. Siyambongela nje kakhulu sifisa ngathi angakhula futhi ke into ayenzayo angagcini kube ukuthi ma uNkulunkulu asampha amandla ayenze nakwabanye kodwa khona sifisa ukubonga nje kakhulu nakubantu abasiphethisile basixhasa kulo mcimbi kuzube impumelelo siyabonga. Mhlambe mama ngathini kuyala kwakho umuntu wesifazane njengoba kuyinyanga yabantu besifazane uthi qaphu nje kubantu besifazane abasibukayo njengamanje eNingizimu Afrika yonke. Ngithi kubantu besifazane njengoba kuyinyanga yethu abantu besifazane asukume sibambisane sisukume sisebenze inyanga le yabantu besifazane la abantu besifazane khona bathi sebekhathele manje ngoDompasi bahamba bamasha baye ePitoli bophikisana nalonto leyo nathi ke singabesifazane bakuleminyaka asilingisene abantu besifazane abadala okutheni sikwazi ukubambisana kuze sikwazi ukuthi njengoba abantu besifazane bazinsika zemizi njengoba sikhuluma ukuthi nje besizogidisa abantu besifazane la ekhaya kodwa bayeni babo bangasekho kodwa abakwazile ukuthi bewubambe umuzwa kwaMkhize behlale bebe nesibindi njengoba namhlanje sile ekhaya nje banibona kunje nje kwaMkhize la kwaMkhize ubaba wakhona akasekho ubaba bezolekelela ubaba omncane wakhona la ekhaya kodwa ukwazile umama la ekhaya kuba nesibindi ukwazi ukuhlala la ekhaya asibe imbokode nje njalo ezokwazi ukuba nesibindi. Mama siyabonga kakhulu. Mama sikubingelele sikwamukele ohlelweni lethu iyajuzi mamba usukwini mhlambe oluyindumezulu ngalolu hlobo siyanibingelela sinamukela mhlambe ngicela nje umama abingelela ababukele emakhaya bese yazethula umama ukuthi yena umama umabani ugana bani la ekhaya kusho ukuthini kuwe lento eyenzekayo njoba kwenzeke lolu suku olumlando ukuthi uganiswe mama namhlanje ngokuphelele ungena emagcekeni balomshado kuthiwa umqhoyiso. Mina babukeli nonke engimbonga kakhulu ngibonga umfowethu wakubo umnyeni wami ongishadisile. Ngiyabonga kakhulu kube intokozo lokho bese ngiphinde ngibonge nodadewethu omngabo ngoba ababhekisisa ukuthi kambe njengalo besenze njena nje useqondeni. Ngiyababonga kakhulu ngoba thina bomama sithanda ukubhekisisa ke manje umuntu nengasena umuntu ukuthi awu sekwenzeka la njani le mali. Ngiyalibonga kakhulu lolu suku lwenjabulo kimi kakhulu ngoba noma ngangilele ngangacamanga ukuthi kuba kuhle kanje ngiswa abaqwana ngishiya ngisemncane kakhulu ngahlala kaMkhize ngabekezela. Mhlambe mama ungathini kumuntu osekhaya wesifazane ohleli mhlambe emshadweni naye washonela umyeni wakhe njengoba kuyinyanga yabantu besifazane ukugqugquzela ngendaba mhlambe yokubekezela ukuthi ngelinye lamalanga mhlambe naye angayithukevelelwa isimo esifana lesi esikuvelele. Yebo na khona njengaloba kwabantu besifazane sicela ukuthi bebekezeleke nabo noma nje ke phela abantu abasha abakwazi ukubekezela njengendlela
ebanga labantu abadala kodwa nje kuya nomuntu ukuthi uphiwe kangakanani ukubekezela. Mhlawumbe athina amazwi akho okuyibongela kumJapan mhlawumbe nomndeni wakhe wonke kanye nasemndenini wakho nomakhelwane ke nabantu abakuphekisile nehambeli zonke itheza fika emcimbini. Ngiyabonga kakhulu kumJapan ongenzele umcimbi, ngibonga kakhulu nakubahambeli abazosibuka, ngiyabonga nakubatwana bakaMjapan basisingatha bengaqali zonke insuku bahlala besisingatha abatwana kube sekhaya njengaloba kusekhaya nje. Ngibonga kakhulu, ngidlulisa intokozo enkulu kabi. Siyabonga kakhulu. Mhlawumbe siphinde sikubingelele sikwamukele mama ephethini lethu iyajuzi mamba. Mhlawumbe umama sicela bengelela ababukeli bese eyithola ukuthi nomama ubani uganiswa nobani bese mhlawumbe uyidlulisela ke amazwi okubonga kubabukeli nehambeli nomakhelwane bonke ade bekhona ukusingatha mhlawumbe lenkonzo yomcimbi wakho wokushadisa. Siyawubingelela Makhize. Udadewethu lo engizomshada ezimphelezile. Udadewethu lo engimphelelisile. Mina ngumama wakwaZakwe. Ngibonga kakhulu umntakamalo ngoba washonelwe emncane. Sibonga kakhulu usibalwethu umJapan into akasenzile konenhle ebukekayo. Siyaziqhenya ngaye. Sihlezi simuke senzele kodwa namhlanje wenze into enkulu engapheko ukwenza. Simbonga ukuthi inkosi ayimkhulisa kaye lo makoti bakhe. Sibabiza ngodadewethu. Asikubona ukubi kibo. Siyabonga ngosisi wakhe lona. Sizalo woMandlovu. Mina ngumama wakwaZakwe. nguMasithole. Siyabonga siyadumisa. Sithi nabantu abakhe abakhule umJapan konke inzalo yakho kanye nomama bakwakhe akaze sibone lento ebuka ngakenhle kangaka. Sitamane simo kodwa nami ngibona into engele ngazana. Sibonga siyadumisa siyazibongela ngoba kwaMkhize Makhabazela. Mhlawumbe mama umuntu aphinde athi nangumuntu wesifazane kuyinyanga yabantu besifazane mhlawumbe naye owaba neshwa lokushonelwa umyeni wakhe ungathini mhlawumbe kumiyala nokumgqugquzela ukuthi naye ngelinye lamalanga mhlawumbe hleze abekezele kuze kufike mhlawumbe usuku oluyinjabulo noluyindumezulu njengalolu. Siyabatitsha sithi uma kukhona abantwana abashonelwayo sithi niyambonani umama kwaMkhize owashonele emncane wabekezela. Niyambona namhlanje umbaba umJapan umfowabo esemenzela into enhle nani bekezelani njenga umama kwaMkhize uMancumalo. Kuyisifundo ukuthi siyamkhomba uMancumalo washonele emncane kakhulu. Sithi bantabethu ke nani ke bukelani kuMancumalo nabakhe nakuvelishwa balile bebone njengomama wakhe ukuthi bayokwenza okwenzeke kuMancumalo kwakwenzela umJapan nabo. Siyabonga. Siyabonga. Siyazibongela kakhulu baba umJapan Khabazela yamavo wena kwagcwabe nakahlala. Ngiyabonga Dliwa. Bonga kakhulu ukhuluza ukhokho bekhisi uze uhambe ngezandla. Ngiyabonga Khabazela. Unembeza oshotsa amorale kalebani semululeka unembeza oshotsa amdevole kalebani sera matonda sera nafirele ni bakombiso tano yalo watu ayasane sera nafirele ni bakombiso tano yalo watu Jehovah Gosame, oh Mendu, Esperoname, Ongishiwa, Harana, Hosea, Hosea, Fitu Zotina, Tikosiami, Yatanda, Yatanda, Utin and Karabu, Yatanda, Sakasiami, Kalungi, Yatela, Oema, Tikosiami, Yatanda, Yatanda. Yeah.